Siyabingela mbukelo khona ekhaya okhuluma kumthandazi Dlamini Petrictive Mpumalanga. Sesigodlweni sami esikhulu mbukelo khona ekhaya la ngisebenza khona lapho ngenza khona imanga. Ngithi Swaziland, Botswana, America, Zimbabwe, Maputo, ngiyanibingelela imbiyo mthandazi Dlamini ePetrictive eMpumalanga. Anonke inkonsi kaAfrika ngisasanibonana. Ake ube lethemba bese uyakholelwa entweni yakho yenzako nento oyizwa emzimbeni wakho noma ke into eshiwo ngabakini wangasekho emhlabeni. Ube noNkulunkulu wakho nje, ibe khona into ohamba nayo. Njengamanje ngithi nethemba kukholwa ukuthi uzoshada, uzolotshola, ngoba ingane izobuya kuwena, intombi yakho izobuya kuwena eyakushiya, umfazi wakho uzobuya wakushiya, ihlobo zakho eyihlakazekile ebezingakufuni zizokuthanda sona njengamanje. iCV oyifakile bazoyithatha bakubiza hamba usebenze njengamanje. Imali yakho eyavalwa ezavaleka imayini, zonke imali zakho zizokuphuma njengamanje. Yethemba bese uyakholelwa. Loba kujikisa kuphi nakuphi, sengikhulumile mina mthandazi Dlamini, ngiyistar, ngiyakhuleka, ngiyathandaza. Ngithi mbukelo khona ekhaya, hamba iCV njengamanje. Ngicela ukuthi nonke nebuyeni ngibukela njengamanje, ngiguquke ngamadolo njengamanje, bese niyakhuleka, bese niyathandaza njengamanje. Mbukelo khona ekhaya, masihloniphe uNkulunkulu, sihloniphe namadlozi ethu. Ayikho into ongayihleli phansi. Kodwa mhla sonemali uze babe yini eyifunako. Mbukelo khona ekhaya, ake siguqe sicele uNkulunkulu nabakithi abangasekho emhlabeni njengamanje. Nkosi yamakhosi, la umbukelo khona ekhaya, Jehova namandla mongcwele, ufuna umsebenzi, ufuna umendvo, ufuna uba nengane, ufuna umshado, ufuna ulotsholo, ufuna uba nekhaya, ufuna ukuthenga imoto, imali zakhe zavalwa ufuna zivuleke, wadla indoda yakhe, wadla umyeni wakhe, walahla unkosikazi wakhe, walahla intombi yakhe, mama wengane, balahlana njengamanje Nkosi yamakhosi, bakuhlangane konke bekuhlazekile Nkosi yamakhosi. Bonke abenza okubi Nkosi yamakhosi, babuyele emuva kube nekhaya egameni laJesu. Akahamba fake iCV njengamanje, aphumelele egameni laJesu. Lo muzi lapha ekhaya ubulawa njengamanje, ukukhulekelayo ebusuku abalali, kushaya izilwane, budikoloshi, bulamlambo, abezwani, abanye abakhona ukujabula Nkosi yamakhosi, amakhaya ehlukahlukene. Ngiyakhuleka ukuthi ngikwenze kulunga, ngethumele emandla njengamanje, ngethumele ibuso njengamanje, ngethumele impumelelo njengamanje egameni laJesu phakade. Amen. Mbukelo khona ekhaya, kholelwa bese uyethemba kuzokwenzeka. Mbukelo khona ekhaya, awukwazi ukuhamba njengamanje. Le ntambo le ngithi sukuma uhambe. Mbukelo khona ekhaya, ngiyakukhulekela. Qashwa emsebenzini, mabakubize bakuvule inhla zakho. Mbukelo khona ekhaya, yonke into yakho mayihambe kahle. Sengikhulekile, ngiyakholelwa kakhulu yonke into esiyikhulekile nje manje izokwenzeka. Mbukelo khona ekhaya, bese makhandla enhlanhla, qala khala elimhlophe elimphumelo lakhala libusisiwe, khandla lakhala imalini u10 selifuna mawulifuna sifakela Korea sipose la hambe edwana. Khandla elimhlophe lingu10 lakhaya, elibovu lingu10 elilo nakhona lingu10, blue 10 rand. Asabusiswe makhandla enza imanga empilweni yomuntu. Mbukelo khona ekhaya, ithemba bese uyakholela lakhaya, bese ulokusmithwe imali owenhlanhla. Faka imali phakathi ngo2 rand, ugeze uthande kube negazi, mhlawumbe kwesishwana sakho bantu bakuthanda ube negazi. Iwakho zibusisiwe zikaMprofeti Dlamini Mthandazi zenza imanga. Imathu abantu abakuthandi niphunga elibi awunanhlanhla. La mbukelo khona ekhaya, ngiyakuthemba, thenga mbukelo khona ekhaya 200 rand. Mbukelo khona ekhaya, la siphethe maluvulekile 500. Mbukelo khona ekhaya 500. Mbukelo khona ekhaya maluvulekile, uyafutha uyageza. La mbukelo khona ekhaya cela kugcina ngaso isimbukelo khona ekhaya, la isicitho. Mbukelo khona ekhaya uyafutha uyageza phalaza, so isicitho uba inhlahla zakho ziyavuleka ziyaphambili. La uvula indlela. Mbukelo khona ekhaya uyatholakala nawo 200. Mbukelo khona ekhaya ngilo uvula indlela, uvula into zakho zikhanye ziphambili. La uphethe amanzi kaMprofeti Dlamini Mthandazi abusisiwe. Lawa amanzi mbukelo khona ekhaya abusisiwe, lamanzi akho mbukelo khona ekhaya ungavuma phele, uthela amanye waphuze, thela amanye waphuze, uphuza nje amanzi afike la wangeze. Awapheli ungaqedi kalula, ufuna aze imali mhlawumbe engaphela bo 3 months lokula manzi unawo, hlale endlini yakho nje owafaka efrijini. Mbukelo khona ekhaya, lamanzi akho mbukelo khona ekhaya abusisiwe, enza amandla, enza impumelelo. Lababhaliwe Mprofeti Dlamini blessed water, yiwo la mbukelo khona ekhaya. Wathenga mbukelo khona ekhaya, wona ke awu100. Mbukelo khona ekhaya la manzi lawo. La ngiphethe into ezimbili, khandla elibovu la red card. Monesitha uyashaya la mbukelo khona ekhaya, uyawuchela umuzi, zilunga into zakho. Mbukelo khona ekhaya, Nkosi ikubusise, siyakufakela Korea bakudilivele. God bless you, I love you.